Yo wena. La ekhaya sekwanje ubusuku obuye ekuseni. Ye, soyazenzela emzini kababa wena. Ngifuna ukulwa nawe, kufuneka ekamereni lami ngiyolala ngiyophumula. Akube kahle. Hey wena ungayona ngathi moli bekulisuse wena. Ngithe ngikhathela. Hayi bo nina yini manje kwenze njani? Awumbuzi ukuthi Yini manje Themba yini kwenze njani? Yo, Themba ubuyaphi ebusuku wena ekuseni wena. Wena Mpilo kwenze njani? Ubuya vele ngoba lalanga la ekhaya. Ngizachaza ekuseni. Ye wena Hayi Themba, hayi Hayibo, cabanga Ngithi ngizani, ngiyakuphuza, cabanga ungishaya. Zolala ubaliwe mfanami. Ngizolala esimendlini, ngizolala le. Ikhulu ukuthi uyatshela. Kahle noma sewulala ngizachaza kusasa. Wena mama uyamvumela kodwa lo mntwana lenza. Awukahle, awukahle Themba, awukahle. Uzochaza makavuka njengoba esho. Hayi kuhle ke mama, qhubeke lokumvuna kumpilo lo. Hayi nina niyahluphana umbona unjani? Angazi ukuthi umkhuza. Ungamkhuza vele udadewenu. Kodwa kuyikho yini ukuthi ahambe ebusuku abuye ekuseni la ekhaya? Angalithemba. Umpilo uwrong. Uwrong vele. Ma waye umvikela mina ngithi ngiyamdiscipline ngoba phela ngubhuti wakho Umdiscipline omdala. awukwazi ukumshaya mase uboshwa lana futhi kuzoba inkinga yami futhi. Ngiboshwa kanjani ngiqondisa ingane yasekhaya ma? Umthetho uzakuvuma lokho. Ngiboshwa kanjani ngiqondisa ingane yasekhaya? Ah Wena ma umpilo wambona ukuthi uyaphuma esandleni. Uyaphuma esandleni unalo ilungelo lokumkhuza kodwa hayi ukuthi umbeke isandla. Why ngingenalo ilungelo lokuthi ngimbeke isandla ngibe nginalo ilungelo lokumkhuza kodwa? Manje uthi nginelungelo lokumkhuza kodwa nginalungelo lokumshaya. Cha phela Themba wena umpilo usisi wakho wena ubhuti wakhe. Noma kunjalo ke ma kuyafuneka So ukuthi ngimdiscipline niyalamana hayi njengobhuti ukuthi wakhe. uzombeka isandla. We ma qhubeka wena umpilo lokumvuna kanje. Angimfuni. Ubaba akayithole lento lokuthi umpilo unokuhamba like angalali Ubaba endlini. Kuyochitheka kugayiwe and nami ngizomtshela ubaba ukuthi wena uyamvuna wena umpilo uma ngithi ngiyamkhuza. Oh, hhayi. Uyamkhulumela ngithi wena. Uyibona i-right lento ayenzayo. Umpilo mncane ma ukuthi angahamba ubusuku bonke engekho la endlini. Yabona ubaba engakayizwe lento lokuthi umpilo unokungalala endlini. Ngiyakutshela bewuchitheka bugayiwe. And ngizomtshela ubaba ukuthi umpilo uma ngimkhuza wena uyamvuna, uyamkhulumela, uyamtifela. Angimvuni, angimvuni. Umenzani ma? Futhi ngiyangicika nje lento le yena ukuthi nihlezi nilwa njalo nje. Umtshele baba ngoba bakho naye suka khona la ekhaya. Akamdiscipline ngani yena? Wayezodiscipline ngoba ingane yakhe, hayi wena. Wena unalungelo ukuthi umkhuze umbonise uhlale naye phansi. Hayi ukuthi umbeke isandla ku wrong. Hayi. Ubozala ingane yakho uzayishaya wena Themba. Uyamuzwa ke ma ukuthi uthini? Uyamuzwa? Ngivumele leyo nto leyo mina. Hayi cha ningiyekeleni mina ngizosangana phela nini. Wena kuyokusiza ukuthi uvale le mbobo epharishi lakhona uzokushaya ngempama kuchitheke isigubhu samafinyela yezwa. Asilingani mina nawe mpilo. Ngizolala ngale. Bengifisa mama, impela bengifisa khona bengifuna, kodwa akusenzekanga. Impela bengifisa ngoba ngifuna, bengifisa mama. Hey, ngixoxele indaba ongayibuzanga. Hey, yazi ngathi sisakhula. Ngithi ngihamba ngisho kuma wakho phela. Naku ngikhuphuka intaba mangithi ginqi ngale. Hey, la ngishaya phansi ihhashi yami. Ngempela yazi la ngikhipha ngaphambili. Ngawushaya ngeqolo phansi ngempela. Ani manje bengakajwayeli lokhu ukugibela ihhashi phela ngithi ngiyobheka unyoka. Ngangiyobheka abantu wakho ngempela. Hayi malumze. Ngempela ngaze Manje waqhubeka wayi. Ngaya kuphi ngoba phela ngalala lapho phela. Ngaze ngathola abafana nje. Hayi malumze. Hey, nginjani ngihlola nokwenzani imvula ina. Imvula beyina. Uyaphi imvula ina malume? Ngizokwenzani phela? Angithola phambili angithi phela. Hayibo. Angithi uzobuya manje phela. Wangazi. Hayi malumze. Ngiyakutshela ngaze ngalala esibhedlela. Hey, uyashela, uyashela. Hayi for uthando nazenza izinto shema. Hayi bo kahle ngixoxele ngempela ukuthi yini le ixoxa kangaka. Hayibo anti Nihlekisa kangakanani namhlanje. Umze yangitsho ukuthi ngiyinkathi zenu. Zethu zakudala. Wawusayihashe yobona wena. Manje wena. Hayi bo kahle wena manje iyona into ekuhlekisayo le. Kuze kunikaza ama eardrums wami ngihlale ngitshani. Wo. Kancane waphethela ingane yenzeni manje ingane? Manje wena yini le oxoxa kamnandi kanje nengane encane? Sixoxe indaba zakudala into Noma eseyadlula. niyafunana vele. Hawu, Wazonyawo aunty, mdakiwe aunty. mina ngafuna umntwana Ah, mina. aunty. Wacabanga into ezinje yazi usathane ngempela. Ah, aunty no. Ufeleba kasathane. Ungacabanga into ezinje. Fusekhona nondini. Hayi bo kwenzeni? Ah, aunty. Hayi bo kwenzeni mntwana? Abantu abadala bayakhuluma. Hey bo nali ibhadi nje. Yini uyahlanya yini kanti? Uthi hey ngikhuluma nawe wenzeni mntwana? Angihlanyi. Usuthola sekuqoqela sukani futhi la ngiphephe. Ngokuthi khona wena kubhokolola la endlini kufanele wonke umuntu anyakaze. Sengibhoqolo mina wayilwela ingane ngoba siyaxoxela. Yini ngoba siyaxoxela. Wena mawubhekile ngafuni ingane. Futhi wena nje ungijwayeza. Mama Simba nje ngempela nje. Lento ikhuluma nje futhi ukubuka khuluma into ehlangene nomswane. Lokubhekana emehlweni. Wena ukhohlakele kabi. Ubhekana emehlweni la umuntu uyakhohlakele kabi. Angifuni inkulu ngathi. Akusamele siyixoxele nomntwana. Hayi bo uhlekisa ngami kahle kahle. Into yakudala yenzeka. Yini wena ihlupha lapho? Why kodwa why Madlala why? Wena soyagula wena kufanele ngikusele eNewcastle enhlanyeni yosana khona. Ngijwayeza ngingane. Cha ingane asingazi into umlando ngitshela into eseyenzeka nje. Ha wangamxoxelanga ke mina ngikhona. Hayi fogo ngiyakhula mina ngikhona. Khuluma amasimba ahlangane nomswane wena uyanya wena. Phew amasimba futhi lawo. Oh usho kimi njalo. Sengishilo nje. Ngikade ngibonile vele niyafunana nalengane. Kade ngibonile vele. Wena uthanda lo. Niyafunana vele. Wena uyanya. Uthi awuzali vele isenafunana. Abantu abafana nabo abantu bokushisa. Vele amanzi la. Okay. Sathana bathanda. Hamba ufuna inkuni ngaphandle ngizokuba amadoda amazovutha. Ngiyazi mtshela. Nawe nje. Hello mntase. Njalo Mpilo, kodwa Mpilo. Yini ngawe? Oh. Mina ngikhandela itiye mntase, ngikhathele mina. Ukhandela itiye mina sisi. Wahambile wahamba wa ematshwaleni wakho. Oh wena. Ngixoxele, ngicela isigaxa sisi. Gaxa. Yazi unguphi? Yo ayokumnandi mfana. Oh, yes. Oh, ngiyavuka nje manje. Hayi. Mpilo ngitshele kahle. Awungitshele kahle Mpilo. Kahle kahle wena yini uyimiseleni vele ngempilo yakho? Ngikuxoxele wena ukuthi izobe kwenzakalani bengikuphi. Le event bengikuyo. Mpilo. Akho kahle Mpilo mntase. Lalela. Akuvahe ngempilo man, akuvahe ngikuxoxele. Awuyeki lento yakho ukuthi uhambe uye ematshwaleni ebusuku, akuphephanga msisi, akuphephanga lento le. Khuleka sisi, khuleka man, khuleka. Ungalokhu khathaza ngami. Ngithi ngikuxoxele izolo. Yo, yabona izolo. Oh, yo. Kwenzakani izolo? Kwenzakani? Ngashela uDJ wangilanda phakathi kwabantu. Cabanga. Mpilo. And chomi akusuyena yedwa. Nobani? Yo, baningi. Mara ke wena DJ. Ah. Yeka. Wenzeni? Manje umuntu wakho khohlwa leyo muntu mntasi. Khohlwa nje. Next time ngizohamba nawe yazo. Uhamba ngizobona. Mpilo uyazi kahle ukuthi mina angihamba ama club. Angihambi. Usabani? Usabani? Uyazi nempilo. Ngizokucela ne. Ngicela uyeke lento yokuthi uhambe njalo njengama weekend wena uyaphuma ubuye ekuseni. Ngiyakucela bandla. Awuyeke lento because if ever ubaba wazi Akungiyeka ngaloyo. Mina nginomama ongimelayo. Mama uyangimela mina. Yonke into yangivikela. Phela nokubhuti wakho phela ngiyafika ekuseni wangenzela ibhizi. Safuna ukungishaya. Ukulayini. Hayibo, kusala kwenze lokho. Ngizombophisa mina. Mina ngimbophisa kusala ngale. Ngiyakutshela ke. Mara ke wena mama kumama. She's the best mom shem loya. Uzongivikela nakubaba ngiyazi angeke azayithole. And ungakhohlwa ukuthi mina angijoli nomfana, ngijola nendoda. So nje konke kwami ku right. Mina ngihambe. Hayi buya. Itiye lami. Hayi bo sisi. Wena uthi ufundile nangama weekend awuphumuli. Oh, hayi shem. Hayi, angikhandela itiye shem. Ngathele shem yo. Uyenza amarasela. Ngiphalile la. Sengiyapha ndoda ish. Ngibeka ndoda kanjani? Manje bona ngathi uyakhala nje. Ngibheke, bheka ngapha. Buye, buye hlala phansi, hlala phansi. Hlala phansi, kodwa njani? Hlala phansi, ngiyela lapho umjudini. Buye, hlala phansi. Hlala phansi, hlala phansi. Hlala phansi. Akubona ngabhodwe. Umuntu lejima ngonezandla. Kwenze njani? Uswami khuluma nami kwenze njani? Kwenze njani? Ukhalelani? Hayi. Kwenze njani? Bheka ngapha phenduka. Ngizokugqoka sakho. Ngibona ukuthi uyakhala nje. Kwenze njani? Anti. Kwenzeni u-anti? Kwenzeni ke loyo? Anti mina ngifuna umalumzweni. Ufuna bani? Malumzweni. Hayi bo, sekho lena anti uzoyenzani ke manje umdadavu loyo? Uzomenzani hayibo, umjende wekhehla lo uzokwenzani? Uyagula lo. Angazi bhuti. Into ihamba ikhwehlela lena. Angazi. And u-anti vele kudala sisakhula. Anti mangivakashile lana ubengibandlulula makayenzela iy'ngane zakhe izinto mina bekangangiyenzeli. Futhi akagcinanga lapho ngenkathi mama sekashiye ngina-11 years u-anti angifaka umuntu ngaphambili athi uyangi-check ukuthi mina ngisayintongo mina. Bongasho ngani sonke lesikhathi lesi? Ungathola indaba engaka? Bongasho ngani? Hayi yabona. Ngicabanga ukuthi anti uzoshintsha mhlawumbe. Abe kahle abuyele. Usathana wasozashintsha ingwekazi ashintsha amabala. Yini akwenze wena futhi? Yini enye othule nayo? Wangithuka lana uthi mina ngunondindwa ngifuna umalume. Usuyabona-ke kodwa usathane ohlezi awusathane. Usuyayibona lento ekutshela yona. Kodwa hayi khululeka. Yabo lezi zinto lezi azenze kuwe uzokhokhela zonke. Somnikeza sifunda ngiyaphinda sikhohle empilweni yakhe. Ayophila naso nomphelo. Azi lezi zinto lezi azenzayo, yonke into ayenzayo inenkokhelo yakhona. Thula sisonke sakhala. Khululeka. Loyo umfundisi isifundo. Ungakhala, ucabanga umuhlanje sokhala. Umuhlanje sokhala. Shuthi mina angeke ngisaba comfortable la endlini ke kuhlala nomzweni. Khohlwa yiloyo wena. Ngasabo uhlupho from now on, khululeka. After the plan le kodwa ngizodinga wena-ke ukuthi sibambane kanje. Sophela phakathi kwami nawe ne? Yebo. Thina. Okumuhlanje uyakhala. Uyabona sengibona smile. Uzoba ngempela mama. Aqhubeke upheke lapho ubambe kabi. Ngaze akunathi. Unezandla zakhe ngiyakuthethisa ngikhona unezandla zakhe. Ungayenza nini? Angeke. Ngiyakubona lokho. Uyangazi mos. Uyangazi. Kunjani Mazondi? Angikho right mina. Angithandi ngendlela okhuluma ngakhona noThembeka, yabona. Manje ngifuna nje ukwazi ukuthi ke kahle kahle imini indoda yakulomuzi lo. Ikami la. Uma ngabe uhluleka ilonto le ngizokutshela yona. Amasango akho kaZondi akhona. Yimini isikebhe udriver lo muzi lo. Manje uma ngabe uzoba wena uzokhuluma uma ithande lokubhiyoza la endlini, angiyithandi leyo nto leyo. Yingane lo mntwana. Ufika nje ukhuluma okunye uyahlula uyadilika nje uyazenzela nje kahle kahle la. Sengathi wena indoda, mina sekuyimini umfazi, wena manje ufaka ibhruko la endlini. Angiyithandi ngale ndlela okhuluma ngakhona mina. Akobe kuyagcina asaphinde yenzeke. Qinisa ekhanda lakho ke, izoxabanisa leyo nto leyo. Yile nto leyo ngikutshela khona. Angifuni nje ukuphinda futhi ngiyizwe nje mina leyo nto leyo ngoba ngayizwa nje. Amasango kini avulekiwe nakhona, anginankinga. Yingamadlala la. Khale sami isicathulo ngizukuzwa wena mina, ngizukuphathwa wena mina. Ngikhathele ile mpilo lokuyenzeka la endlini. Uyabhiyoza nje, uyazenzela nje kahle kahle wena la ekhaya. Akusabonakala ukuthi indoda ubani. Ngiyathemba angeke ngiphinde ngizweke umsindo la. Kulokukhuluma ukunya kwakho enganeni. Sithemba siyezwana ke lapho. Akusizi ungibheka kanjani, ngiyakutshela ngithi. Ngiyakutshela. Ekhathfoni khathele nje ngempela nje lento eyenzayo mina. Uqhubekeke uzobona kwabona uSawuli. Awuthi ngani? Wena baba songashisa yangashiswa yini vele? Ngishisiswa lento oyenzayo. Wayekhuluma uma ithanda enganeni. Wayekhuluma uma ithanda enganeni. La sinyana besihlelela lapho sekuxoxela la uyafika futhi uyadlibhiza nje kahle kanje. Ifanele ngivume leyo nto leyo. Uyanya phela wena, uyangiyela wena, ungigibela la ekhanda makuthi ibhosha ubhoshela la emakhanda la. Ngiyakutshela kodwa uyenze mina, uyayizwa ngithini? Ngithi uyenze. Ngithi mina ukwenze lokho. Ngiyakutshela ngithi ukwenze wena. Ngoba ngiyakubona wena. Khona ukusina ukujeqeza. Ngiyakutshela. Khathelo kuwe mina. Ngizolongivikana nawe la. Phela uyazenzela wena. Wethembeka. Yebo auntie. Ulalele la ngikutshele wena. Akuphuma uphele endodeni yami, kohlukane nje nendoda yami. Ngale kwalokho kusonuka umswane ngiyakutshela. Yazini auntie. Ngikhathele amasimbo lokwenza mina la endlini. Ngikhathele ukuthi wena njalo uzongitshela ukuthi mina ngifuna nale khehla leli lakho umdedevu lo oselele 3 minutes ukuthi ahole pension. Ungime la auntie, ungime la. Mangabe usafuna ukuphila ngepeace la kakho, kuzokusiza ukuthi lento ekhuluma ngalo mlomo lo wakho uyigade, kungenjalo uzothola into ezokuthusa. Hayibo wena usongela abantu, usongela mina emzini wami. Uzayenzani? Sokwazi ukungimisela amabele wena. Uzayenzani ngalokho? Ho. Kade ukuthi usongela mina. Ngikhathele uwe auntie, ngikhathele. Hayibo. Hayibo wena ngane, lalela. Mohle ukulalela eyami imithetho yala kulomuzi lo. Ikamadlala lana sisi. Mohlulwa yiloko, thathe imigodla yakho uphume uhambe uye kwelakini. Okungcono. Okay auntie, ayikho inkinga. Ngizohamba. Kodwa ngizohamba ngiyofuna uMalumzwe, ngizomtshela ukuthi umfazi wakhe ungixoshile. Ngithi kakho la. Madlala. Labantwana mawuba bakuthathelana bakubeke bakushiye usuphupha labantwana mawuba bakuthathelana bakubeke bakushiye usuphupha. Ndwazile nje. Ngicabanga. Ngicabanga. Akudlala kanjani. Usaqhubeka. Yebo. Ngicabanga nini? Ngicabanga. Hayi ngicabanga le ndawo leyo besikhulume ngayo. Hayi. Problem solved. Ayithi thanda solve le nto. Manje iphethe le nto. Khululeka wena. Abafana unobala. Hayi abekho. Ngithi amazi ukuthi unenkinga. Pumputhu. Simshaya plan. Kanjani ngithile phela? Into engiyiphethe. Uzoyifaka emuthini wakhe lapha la ufaka emehlweni. And then after lokho hawu. Namanga wena. Waya impumputhe waya. Simemeza. Impumputhe waya. Ngizolo uphumile ke endabeni zethu. Hayi. Tshela ngathi I've got your back. Relax. Simbhekele sakwazi. Ayanyanyisa manje. Ayabhora. Cabanga emini sekanje ukuthi yena uzangixosha lana noma ngabe ngihlule kulalela imithetho yakhe. Iyaphathana man. Lokuxosha kuphi? Uthi la phela. Ayishe ngahambi. Asithingithing sekhehla lakhe lesinaso semsama nje. Hayi. Kodwa khululeka. Sisolvile inkinga yakhe manje. Ngiyacabanga ukuthi lecebo lethu lizosebenza ne. Into ethi ngiyayazi lento engikhuluma ngayo mina. Bangitshele bathi hawu lokho ayifaka nje lapho ayifaka emehlweni yena. Impumputhe for life. Yeah. Akulapheki. Ayizothobeka kimi sifake impumputhe. Ah, seyilo yathi hamba bhe phezulu, right. Right, sifuna lapho. Yeah. Ngifuna ufundisa isifundo. Angifuni umuntu odlalela kuwe, yazi. Akekho umuntu ozokuthinta ngisaphila, yazi. Yeah. Akekho. Akekho. Manje ke asenze njani? Asanda. Sothela lento le. Bangikufiki laba bani. Laba yini banesidina nesiswabo nje sami. Ngumbonisa ukuthi baba baba. Right. Yeah. Noma ungahamba, noma ungahamba, noma ungahamba, mina vele sengihlezi ngikhala. Noma ungahamba, noma ungahamba. Ayi ngiyaphila phela mama. Hawu. Hawu, ngikhumule kanjani nami ngithanda sami? Hayi bo ngikhumule yonke into, especially mase ngibamba. Yo ngikhumule yonke into ngitshele. Namhlanje nje ngiyaqabanga ukuthi nje namhlanje kuzomela ukuthi sihlangane vele ngizoba on how about a night today mina nawe uyabona mos. Na. Exactly. Angazi ngithi ngizozwa ngawo ukuthi namhlanje ngibamba kuphi ufuna angazi uzobona nawe ngithi baby wami. Hayi ungalingi washo kanjalo. Uzenze ukuthi phela ngigijime manje ngibashiye la endlini. Awu yo. Ungali hayi. Kuzobonakala phela ngithi. Kuphi? Basemu. Hayi bo. Ungalingi nje awu. Okay sithanda sami ngizokubona ke masengibuya. Ngizoza kuwe ngithi yawo phela hawu. Ithala le phone manyalo amanda ukhuluma ukunya lami emzini wami. Hayi baba ukhuluma ukukhohlakala la emzini wami namadoda. Ngicela ifoni yami. Yezwa ifoni ezoyithola kwalasha yezwa akunafoni ozoyithola la. Uyangijwayela wena. Ngiyaxolisa baba. Yezwa. Ngiyaxolisa. Uzokhuluma ukuncola lapha la emzini wami. Ngiyaxolisa ngikho. Hey manje fusekwe. Wazongijwayela kabi wena yezwa. Yezwa. Uyangijwayela wena ngikhaphela wena yezwa. You grounded for 6 months uyangijwayela wena. Uzala. Jwayela wena. Baba ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa. La kwami. Ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa baba. You went. Bloody hell man. Yini? Ngalokukhala. Ngiyaxolisa baba. Hlala la phansi khulume la. Hlala la phansi khulume. Uyabona manje? Singaxolisa baba. Lalela. Akukho manje osungakwazi. Usuyazi ngendoda angithi. Angithi? Uchaza ukuthini baba? Lalela. Uchaza ukuthini baba? Lalela manje. nje phethe ithawula. Angithenga lo. Thanda ibhola. Sibale. Ukukulandela ukuthomba amehlo ngalikanoreni. Ulapha esibukweni. We ma, uphi uMpilo ngalesikhathi lesi? Gogo. Sanibona. Umthetho wakho wena uphuze ngendaba kuhamba ebusuku, eh? Ayi kahle awusumama wami nombaba wami wena umlatho nje into eyathola emigqomeni le. Ngale ngizomtshela. Ngazongitshela ukuthi ngibuye ebusuku ngena lapho wena. Khuluma noba kanjani? Khuluma noba kanjani? Khuluma no Hayi man. Themba, Themba. Hayi man. Usihamba. Uthemba uyahlanya la ekhaya. Wethemba Uyahlanya la ekhaya. uyadelela uMpilo. Lalela manje. Akusindlela ukumdisciplina lo. Akusindlela ukumdisciplina ngaleyo. Ngiyafana baba, ngiyafuna ukumdiscipline uMpilo. uMpilo uyazenza. Hayi man, hayi man. Hayi man, ngayikhuluma Hayi man, lalela. Ehlisa umoya ke, ehlisa umoya, ehlisa umoya. Ukusakaza wena. Imini indoda la yezwa. Akusiyo indlela okukhuluma naye kanjalo. Hayi Kodwa ukuthi manje imdiscipline manje uMpilo angalokhu ezenzela. Uzofuna ukusilawula sonke la ekhaya. Hayi yazi Ingane phela le. Nawe uMpilo akulalele man. Hayi. Baba kukhuluma noThemba nesangikhathele kulamula impi yabo. Siza umdonso uMpilo ngamakhaya. Kodwa naye kumele ahloniphe man. Hayi kodwa nawe uThemba umfanele umshaya. Hawu mama umvuna kakhulu inkinga uMpilo ingake nje. Phela uyafikela ngesikhathi sakafuna ngaso yayibona. Urong impela ngalento ayenzayo. Hayi kodwa uthi umfanele umshaya. Hayi cha kuyafuneka ukuthi umbekisane uMpilo kade agcina ukushaya la ekhaya. Njengoba ebhizi okwenza kanje uyalawula. Cha, irong impela ukuthi umshaye. Ayikho wrong. Ziningi indlela zokukhuluma. uMpilo andifuni ukumdisciplina. Lokhu niyamvuna la endlini niyamkhulumela. Ayi nawe Themba kodwa awumele ukuthi umshaye. Hayi man. Shut up ni. Time. I-wrong lento enenza kuMpilo. Isiza ngani intombi? Isiza ngani intombi? Uzohamba inyanga yonke angabuyi la ekhaya. Angithi phela uzobe umshaya phela. Isiza ngani? Alright. Induku ayikaze yalungisa induku. Angiphinde ngikwenze lokho. Ayikaze induku. Umuntu uyakhulumisana naye. Kodwa mesephumile esandleni, ngifune umuntu nozobe ngitshela. Induku. Unobaba uMpilo. Ngithe shut up. Induku. Kodwa ngempela Themba, ukhuluma seqala ngathi ungamshaya. Akokhulume naye. Angani ma umkhuzile kodwa ngiyabona Ngoba umkhuze ukuthi la uphethe la endlini. Uyalawula lo mntwana lo. Ayi kodwa Angiboni leyo ngithe Kodwa shut nawe up. baba ngimtshela hayi ukuthi hayi ukuthi zamvuna. Thina sala ukuthi kuphela Mina ngangamshaya ngizambulala. Wena fanele umkhuze. Wena ufanele umkhuze. Mina ngeke ngikhona ukukhuzana naye. Nangu ngifanele ngimkhuze ngokumshaya. Kodwa baba uhlezi ubona ngimkhuza lapha phambi kwakho khona ngithi. Umkhuze ngengekho mkhulume nobabili. Kodwa ngiyamkhuza. Angithe yibona leyo nto leyo. Bengamdefend nawe baba. Mina bengikhuza uThemba mina ukuthi uThemba angamshayi. Angali ukuthi amkhuza, ngamkhuza njengobhuti wakhe. Angithi Alright, uThemba ubokumbonisa lenhlebe nobabili lokhu kumdiscipline wena. Ngoba mina ngeke ngikwazi Ngicela kuphela ukuthi bashayane. Ngoba mina Yokukhuzana unaye right angamkhuza. Akani ke lokhu ngimdefend uMpilo ngimtshela. Ungamshayi nawe. Ngelinye ilanga ngimthimisele ebusweni. Baba. Baba, Yini kwenze njani manje? angisaboni. Yini? Angisaboni baba. Eish. Awuthi ngibona. Yini amehlo akho abovu kanje? Yini kwenze njani vele manje? Angazi baba, amehlo ami angiboni. Baba. Kahle kahle, othi ugesi ngibone. Ngibone. Enze Hawu, amehlo akho abovu yini kwenze njani vele? Angazi baba, ngiboni lutho kwawena ngiboni. Hayi bo. Wena ngiboni. Yini amehlo akho abovu kanje? Ngibone kanjani? Hayi mani ungakhali mani, hayi nkosikazi wami, ungakhali mani, thula Baba, mani. Thula ungakhali mani, yebo mani, thula ungakhali. Yini kwenzakalani ngamehlo akho vele? Angazi baba, angazi. Eish. Uthi ngifuna Simangele! Ngifuna i-ambulance. Thembelihle! Themba! Uthi ngizamfuna i-ambulance. Baba, ngifuna i-ambulance, ngifuna ukubona kuphela, ngifuna ukubona. Manje kuphela, ngizokwenza njani? baba. Ngizokusiza ngani Ngifuna mina? Ngizokusiza ngani mina? Kwenze njani manje? Eish, nayi phela inkinga phela. Bona amehlo akho abovu phela. Mina ngazi kwenzakalani. Akafuni ukuthi ngibize i-ambulance. Ngiboni lutho. Uthi akaboni emehlweni. Ngiboni. Bona amehlo akho abovu. Kanjani ubuvuke njena? Kanjani ma? Yeah. Hayi bo ma. Ngiboni lutho. Angazi kwenzakalani mina. Uvuka njena like Ma. Nakho phela. Mina uyangimangaza angazi kwenzakalani. Ngiboni lutho mntanami. Kwenzakaleni? Kwenzakaleni ma? Mama. Ayi inkinga lena yazi. Awuboni ngempela. Ngiyazi angiboni lutho, angiboni lutho. Hayibo. Umpilo ma. Kwenzenjani? Uvuka amehlo akho eshintshile nje angazi mina. Manje uthi akaboni emehlweni. Eh? Iyamangaza phela le nto. Hayibo. Ngizamfonela i-ambulance. Ma, Hayibo, ma. Uyasebenzisa umuthi wakho. Hayibo. Ngiwusebenzisile. Ma, awuboni lutho lutho nje. Lutho mntanami, nangiboni. Hayibo. Ma, ubona ngempela. Ambulance baba. Angifuni i-ambulance, ngifuna ukubona emehlweni kuphela into engifuna Mama ngithi ukubona. Bayakucheck ngithi babone. Hayibo. Yenzani ukuthi ngibone bantabami, yenzani noma yini. Why wena ungafuni ngibize i-ambulance? ngifuna ambulance. Ambulance, Ambulance izongisiza ngani? Esibhedlela kanjani? Akafuni nje. Bazomsiza ama uye esibhedlela ngeke sikhone ukuya. Hawu. Mfonele ningalaleli yena. Ithi mina ngiyofona. Mfonele, Ithi mina ngiyofona. Yazi mina ngikhathalele Hayibo. manje kanjani eish. Ma, Eish. awuboni ngempela. Angiboni lutho. Awuboni ngakho lo muntu lo. Angazi lutho mntanami. Sho umhlolo lo. Imhlolo phela lo. Uthi sandla. Inkinga nje. Hayi into enjani ke le? Kona baba yena. Simangele ithole ambulance. Hayibo. Akwehlisa umoya, akwehlisa umoya. Ubani lo? Ambulance yes. Yes ambulance. Ngilethela amanzi ngiphuze mntanami. Ambulance yes. Amanzi impilo. Amanzi, amanzi, Ahle, amanzi, amanzi. Hawu. Hawu ma, kwenze njani? Mina angazi kwenzakalani yazi. Ngiyathola i-ambulance ma. Yes. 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 Yes, yes. Uzoba right mali yazi. Uzoba right. Ibona sebovu kanjani? Nawa amanzi. Awuthi ngiphuze nami. Good minute ambulance stopping. Hayi thina ngifuna. Sayithe iyeza yini? Usafanele, usafanele. Uzoya esibhedlela manje yabo. Uyezwa? Kwenzakaleni baba? Angazi phela ngizothini mina angazi ngizowazi ngani. Kwenzakaleni? Ngizowazi ngani mina ngoba phela uvuka unje mina. Ngizothini mina? Ngizothi kwenzakaleni ngingazani na Jesu mina. Hayi. Uzoba right wena. Ish, kuyashisa nokushisa. Hlala kahle. Hlala kahle. Hlalele emuva. Suka umhlalele emuva. Suka umhlalele emuva. Inkani nalomuntu. Umhlolo phela lo. Umuthi usebenzise nini ebusuku noma makalala noma ufake nini noma umuthi wakho emahlweni? Ngifake ngisangale dining room sabu TV. Abantu bathi bayobheka i-ambulance. Thina beka kamanzi. Isifo. Eish baba. Ngiyakhathaza. And futhi mina iyangikhathaza le nto yama. So straight. Ayazi nami ngisangimangazile umhlolo phela. Eh? Nice mama straight. Bani lo ngena emnyango? Oh yima Thembeka, kunjani? Ngisaphela. Ma wena yini uphenduka inkukhu enethiwe ukuthi indaba yakho. Cha, ukuthi nje ngikhathazekile mina. Sonke sikhathaza. Hayi, khuleka sisi wami. Hayi niyaxaka le nto. Yonke into izohamba ngomumo as long as thina sibambene nje siwumndeni. Umama uzoba right. Into engasiza nje time ukuthi sibambane ngezandla simkhulekele nomama. Yeah, ukuthi uzoba right. Sondela sisi wami. Isandla sakho. Time. Mdalo wezulu nomhlaba. Thixo simakade, wena wakhanda umuntu wesifazane ngembambo wesilisa. Ngiyakhuleka kuwena baba. Ngithi nangu mama ngapha kasabone emehlweni. Awusikhanyisela baba indlela. Sibone ukuthi inkinga lena siphuma kanjani kuyona. Umvula amehlo Nkosi Malanga ukuthi aphinde abone futhi. Egameni likaYise nelendodana. Amen. Ngijwayela kakuthemba yashaya mina ngiyamsaba. Uzofunda umuzi omjwayela, uzofunda ngiqonde. Hayi mzali. Hayi. Uma baba kunje. Ngibona njani? Hey. Ayithemba. Hey mzala. Hey. Nix. Stress cabangela nje. Mama uzoba right kuzondlula lokho. Cabanga indaba yamama nje. Yangistressa hle. Kuzondlula yazi ngiyakutshela. Kuzondlula uzoba right ma. Ngithi sekabuya kadokotela. Asithembe mzala njani. Ngibona right. Mama wena hle. Akukho buhlungu. Hayi shem. Khuleka ngizomthola uThemba amanzi amancane lawo. Hayi buThemba. Amanzi amancane khuleka. Hey mina bengingeke mina ngihlale nje ngawe ngirelaxe kanje. Angenze nje. Uzathi umuntu akakubona mabokoboko. Hayi kubokozile man. Hey, akakhuleka sisi. Hayi loyo nje. Ngizodila naye kamnandi nje. Usho nje kamnandi nje. Amanzi amancane. Angiyakuzwa mzala. Akangithusi. Dila naye. Ngiyangizala bonithemba. Themba inkukhu nje engenakhanda. Baphuka nje mahala nje. Njengenamazinyo. Yeah. Konkotha kuphela. Khuleka loyo nje ngizodila naye. Dila naye mzala ungamvumeli nje. Angeke. Khuleka. Yazi uyahleka kumnandi. Hayi mzala, uchazekile nje. Ah mzala ungasho njalo. Ngiyakubona. Hayi thina hamba. Angisangilamuleli ngibangishaya. Ha besathini. Nakushaya uthi. Ha. Ngizwe sakanigwajisa. Hayi buthemba sekayibuthula. Shut up. Hayi bo. Hayi hayi zenza baba manje. Ah. Sihambe mzala bengithi nge-toilet ke mangiza kubona. Ube right ke sis. Okay. Hello. Sithanda sami unjani na? Ngiyaphila. Ngithi ngikwazise phela ukuthi izolo ngilale ngempama yaThemba. Oh, wayinyeza. Ngizomfundisa isifundo lokuthi mami nje nyeza. Okay, sithanda sami. Yini baba? Ufunani la? Hey, wama kahle ngathi unyoko ngekhathi zakhe. Ngicela ungiphume, ngicela ungiphumele baba. Sekusele Oh, umkhoma kadudu. Ngizomemeza. Hayi, angizile ngalokho. Ngicela uphume. Ngicela ungashele lokho. Pilo, ngicela ungilethele amanzi. Ubani kanti lothulile? Pilo. Thembeka. Athwana mabulu ngangiphila naye lo muntu. Hey, ehluphani kubantu besifazane. Ihlangane yini bani phathwani? Hayi, phathwane mabulu umsuthu. Hayi kodwa ubehlupha manje. Bengazwile mfuthu. Hayi. Yazi kahle abantu besifazane nje ziyithandela. Uyisoka lamanyala. Hayi. Yazi ufana nenkukhu nje ubuya ngayo ngabe inkukhu lejaha kuphela nje igijima nje ngokuya ngayo. Kunesikhathi ukuzala. Afune kutshelwa lapho kulesikhathi. Lapha lo qawa. Hawu mkwethu hayi. Lapha la ngifuna ukwazi ngoba phela saxoxa. Ngokushiyana kwendawo phela athi umuntu uyahamba azophila komunye umhlaba. Ya kona kunjalo. Wena wasuka le ko Eastern Cape weza la. Hayi. Umuntu sengaphiwe ukuthi umxhosa. Hayi. Usathetha nje. Hayi babe ngumsuthu. Hayi bo njani bo. Sesikhona. Hlala kamnandi bo. Hey, sithamela ilanga lasebusika. Ngiyanibona isithemba. Hawu. Themba. Thanda ukuxolisa hle ngakho konke bekukwenzile ngiyazi zami ukungikhuza njengobhuti. So ngithi ngiyaxolisa ngiyalibona iphutha lami. Ngicela ungixolele. Hawu. Yazi angijabulisa lawo mazwi uma ngiwezwa uphuma emlomeni wakho. Uma ulibona iphutha lakho, ngiyaziqhenya ngawo ngiyabonga ngokusho lawo mazwi. Ya. Hayi, ngiyakuzwa sisi wami. Anginankinga futhi nawe. Nginenkinga nje ukuthi uhambe ebusuku, nenkinga yokungalali ekhaya. Kodwa-ke apology accepted. Ngiyaxolela mpilo ntombazane. Ngazi sisi wami. Ya, nazo. Funeka kanje. Okay. Yeke indaba yokuhamba ebusuku. Hayi sikazashintsha. Ya. Shuthi uyathesha lo. Oh. Beyangeka neblayi. Hayi, ungabojwayela kodwa ungabojwayela ukulungisa izinto ngenduku. Kodwa kuyafuna kubuka umqondisi kanjani. Ukuba ngithintanga ngaba kakabuyi namanje. Induku ayikaze yalungisa. Kodwa nayo ilungisile. Hayi. Buka manje uba isikhathi. Sebenzela nakusasa ungabojwayela leyo nto. Hayi wena angeke kodwa mengaphatha kahle. Hayi sithembe lapho. Hayi umqondisi phela umengezwanga phela umuntu etshelwa phela. Nawe waphuma endleleni. Futhi kungamama kofana nokusuzela emanzini. Kodwa nonke. Hayi mina ngeke. Anizukuhlukumeza ubaba la nizenzela nihambe ebusuku nibuye ekuseni. Akusikwa edlemini. Yimi inkosana la ekhaya. Ubaba mehlule ukuqinisa umthetho uzoqiniswa yimina. Ndikelelizakana yeah dinkodwe zabo jokona kelelizakana mama dinkulizabuluko ndikelelizakana yeah dinkodwe zabo jokona kelelizakana mama ndikelelizakana dinkodwe zabo jokona kelelizakana Inkosi mina ngikhuleka kuwe we baba, ithemba lami baba likuwe Somandla. Inkosi mina ngikhuleka kuwe we baba, ithemba lami Inkosi likuwe. Inkosi mina ngikhuleka kuwe we baba, ithemba lami baba likuwe Somandla. Inkosi mina ngikhuleka kuwe we baba, ithemba lami Inkosi likuwe. Mngani wami, ngithola ukuthi angisakwazi ukubona unomphela emehlweni. Nabodokotela bayakufakaza lokho ukuthi angeke ngiphinde ngibone. Thembeka, ngiyaxolisa ngane yami. Mhlawumbe amadlozi noNkulunkulu abangijezisayo ngendlela ebengiphethe ngayo since ukhula. Ngiyaxolisa kakhulu ngane yami. Angazi nami bengingena esathane. Akunankinga. Hey mndeni wami. Isho into engihleli kabi manje. Kumele ngitshele yona. Usitshelani? Usitshelani? Kahle kahle. Themba, kwenze njani manje? Themba. Yini manje? Hey angazi. Cha ngizoba right. Hayi bo ndoda, phuma igazi manje. Themba kwenze njani? Eish. Uphuma igazi dadewethu, kwenzakala kwenzakalani? Themba. Themba igazi lani manje lelo? Kwenzakalani Themba? Themba. Kodwa ngizoba right. Uzoba right Khuluma kanjani? ngegazi lani manje? Mhlambe ngilumile uma Hayi bo, hayi ndoda. Woza namanzi. Oh, kanti wakhupha yini? Igazi lani lelo? Igazi elikuwo. Uphuma igazi emlonyeni lo muntu lo. Themba. Awusheshe namanzi. Themba. Themba kwenzakalani mfethu? Eyi angazi. Hayi bo. Nangu uphuma igazi umuntu lo mama. Msizeni phela. Kanjani? Woza namanzi, woza namanzi, amanzi. Kubuhlungu ndoda. Eish, ngazi. Yini udleni? Ngidlanga lutho baba. Akuhlungu lutho esifubeni. Ngephinyana nje. Mfethu, fanele uphathwe ngesibhedlela. Fonelani ambulance. Ngifuna uphathwe ngesibhedlela mfethu. Themba right mfana. Ngizoba right ma ngikhuleka. Yini igazi liphuma phi lelo? Ithina ihavu number ambulance, ithina number ambulance. Hayi bo Mbuso awazi inamba ambulance umncane kanje. Ithini impela angiyazi. Shayela 121. 177. Ithini? Ubani? 121. Emergency. Ish. Akusothema 177. Mina le. Phinde phuza amanzi, phuza amanzi. Ngikhuleka ngizoba right ngokwami. Uzoba right kanjani? Hawu, ephuma igazi. Ake ngiyophumula kancane ekamereni nesiye izinyanga yazi. Ngizoba right, khululeka. Uzoba right kanjani kodwa Themba? Khululeka ma ngizoba right. Fonela ambulance. Uyazi isigora Akusizi. Uyezwa? Yizwa. Hayi ambulance. Ayikho. Uphethe i-BP. Bona phela nawe. Ithini mali ambulance? Mina ngiyazazi. 112. Komuntu la endlini nini futhi manje? Yini ndodana? Uyithemba? Hayi bo, yini wagcwala igazi emlonyeni? Eish, angazi. Eh? Hayi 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 hayi. Kwenzakalani? Eish. Eh? Hayi hayi. Woze ngisambe ukucamba lesita ningumama. Hayi. Mina ngazala. Yini ungafuni ukuya esibhedlela? Themba bathi awuyekele inkani, bathi awuhambe esibhedlela. Hayi bo kuthini? Awuhambe esibhedlela ndoda. Eh? Uzoba right. Hayi hayi hayi. Hayi, akhona i-ambulance. Eziplani. Ayisebenzi inkani yalo. Ayikho phela lento. Eh? Afanele ambulance ngempela. Sitaza afanele ambulance lapha ayikho into. Ambulance ayikafiki. Afanele ambulance ngempela. Ayikafiki Mbuso ambulance. Angasigcine sekile ngalesikhathi ethu right. Ayikho right. Hayi, ungavala amehlo, ungavala amehlo. Uzofa. Ungavala amehlo. Eh. Hayi hayi hey. Ungavala amehlo. Themba bathi awuyekele inkani mfethu, awuyekele inkani. Hawu. Ungavala amehlo. Akaye esibhedlela lo ngenkani lo. Hawu ngesizwe ngapha, wadlala uThemba. Hawu. Hayi. Asafuna ukuzwa. Hawu. Ngesizwe. Kwaze kufa umuntu ozafa nje ngenkani yakhe. Hayi, akaye esibhedlela lo. Ungavala amehlo. Hamba kanjani lapho ne-ambulance? Hayi, safa ngicabanga. Foneleni futhi Mbuso fonelani. Uyafona. Ngoba slow nale ambulance ngiyawazi kahle ahlupha kahle. Simangele. Akafona impela uSimangele. Ngitholile bo, ngitholile yeza. Hawu. Bathatha isikhathi sabo labantu laba. Ungavala amehlo nawe. Hayi impela akahlala impela akahambe ngempela esibhedlela. Ngeke phela so. Ungavala amehlo. Ungavala amehlo. Hey ndoda, Themba mfethu. Hey, ungavala amehlo. Hayi baba. Ayize phela nale ambulance mama. Themba. Hayi bo. Qina ndoda. Hayibo. Ithi bathini? Bathi bakuphi? Angazi. Bathi Themba kwenze njani mfethu? Ungavala amehlo, ungavala amehlo. Ungavala amehlo, ungavala amehlo. Ubani ubaba umntwana? Hey, Simangele. Simangele. Hey man, ungavala amehlo. Simangele. Themba. Simangele ukhulelwe. Themba. Themba. Iphi le ambulance lena? Themba. Simangele ukhulelwe. Themba. Themba ngisahlekwe. Themba Themba mfethu. Themba. Themba ndoda. Kwenze njani? Ubani lona? Kwenze njani? Hayibo. Themba ngisahlekwe. Themba. Themba. Ngishilo ngathi nimsize. Ambulance ayikho. Yini lo bathi Simangele bayenza? baba umntwana. Simangele. Simangele. Ubani umntwana wakho? Banda bomntwana khuluma nawe. Ubani? Themba. Themba. Themba ubaba ngani? Ubaba wethu. Baba. Malungizeni. Wakuhlebula, wakuhlebula ubaba. Ubani umntwana wakho? Iphutha enganeni yakho. Ngalingasathane nami. Ngalingasathane. Usathane enganeni yakho Malungizeni. Usathane enganeni yakho. Zwelakhe. Themba. Yenzeni ngane yami naje? Yenzeni ngane yami naje? Nkosikazi ngalo usathane wangibili. Zwelakhe yenzeni ngane yami? Sebengithembile, ngiphoxile, ngiphoxile. Wena Simangele masipha la uzowakhipha. Themba. Khipha sisu leso leso. Khiphe. Themba. Khiphe. Yo. Mama. No mama njengoba ungabona emehlweni yazi ish. Yini futhi manje? Khona kwazi. Wenza uthemba. Ah, no. Hayi, akusiyimina. Wena, wena, wena. Wena wakusimina. Mina, akusimina. Wena owanginikeza umuthi athi ngifakele uma. Uma wami isifundo. Akusimina. Bhuti wena bhuti mele owanginikeza umuthi. Kwanele. Abana wena mbuso. Wena Themba nawe baba. We are all crying like forever. Forever. Mina ngenzeni Emntwini wami unje ngenxa yenu. Niyizinja. Nawe. Niyizinja. Ungathi nawe. Niyizinja. Ungathi nawe, nawe uyinja. Nawe uyinja. Niyizinja nonke la endlini. Manje bona ke. Ha. Nangimkhuza lo. Akunamuntu ongenaphutha la.